to sacrifice his son. Kubeka makethe. Verse 1. Kwathi emva kwalezo zinto uNkulunkulu wamvika. And it come to pass after. Ibambe le ndaba. It come to pass. uNkulunkulu wamvivinya uAbraham. Ukwenza njani uNkulunkulu yamvivinya uAbraham? Yes. Wathi kuye Abraham, yena wathi ngilapha. Wayesethi thatha manje indodana yakhe yodwa. Uthini makethe uthi Abraham. uAbraham yena uthini? Yena wathi ngilapha. And he said, behold, here I am. Qhubeka makethe. 2. Wayesethi thatha manje indodana yakho eyodwa. Take now, take. Thatha. Hayi kusasa uthatha nini? Manje. Uthatha nini? Hayi ake soni uthatha manje. Ake ibambe le ndaba thatha manje. Uyabona ukukhuluma uNkulunkulu ukhuluma naye uyaphendula. Kuthi ngamamazi uNkulunkulu uthi mayisexoxile udaba. Bese ngakushithi leyo. Ukuze ungeke ulahle ama-instruction. Wenze ngendlela uNkulunkulu asho ngayo. Ungathi angizange ngisezwa kahle. Yabona umuntu mawumtshela into uthola ukuthi kube ne-misunderstanding. Uyayenza into wrong. Ethi angenza bengazwanga kahle kodwa ngaleso sikhathi uthi akashonga ukuthi akezwa. Besenza into wrong. Kodwa ukulalela uNkulunkulu kwenza ukuthi uzwe kahle ukuthi uNkulunkulu uthini bese wenza njengokusho. Mawenza njengokusho kaNkulunkulu unesibusiso ngoba ulalele inkosi. Qhubeka. Thatha manje indodana yakho eyodwa oyithandayo uIsaka uye ezweni laseMoriya unikele khona ngaye abe ngumnikelo wokushiswa entabeni ethile engiza kukutshela yona. Uyatshela nokuthi akayapi makethe? Entabeni yakuphi makethe? Ethile. Yakuphi lentaba? EyaseMoriya. Singamamazi yabantu uNkulunkulu uhlakaniphile. Ukukhuluma zakutshele nentaba. Ukuthi yana akathi hamba nje. Kodwa ukunikeza even your destiny lapho yakhona nezo yakulo. Qhubeka. Verse 3. uAbraham wavuka ekuseni wabophela imbongolo yakhe. Uyavuka uAbraham lo makethe. Hey, angifundele isihloko ngaleli iBhayibheli engiliphethe. Hayi ngalelo liphethe kodwa ngaleli liphethe. Angifundele. Abraham gives proof of faith and obedience. And what? Faith and obedience. Nayibambe le ndaba obedience. Faith usikumele kube nani nokholo. Uwenza unani uyalalela bese uyakholwa. Uthatha lokhu uNkulunkulu akushoyo ukuthi kwenze bese ukwenza wenze njani ukholwa. Ube ne-obedience. Qhubeka makethe. Wathatha ezimbili ezincwekini zakhe noIsaka indodana yakhe. Waqanda izinkuni zomnikelo obuza kushiswa. Wasuka waya endaweni uNkulunkulu abemtshele yona. Ngosuku lwesithathu uAbrahama waphakamisa amehlo akhe. Ngosuku lwesithathu uAbrahama waphakamisa amehlo akhe. Angithi uyabona ukuthi makethe akakafiki kuleyo ndawo. Kodwa amehlo akhe waphakamisa ngosuku lwesithathu. Iyazwakala le ndaba. Kusho ukuthi uma uthandaza uphakamisa amehlo akho indawo uyibone
ungakafiki kuyo usesekude. Ukukholwa kwakho ukholwa ula emhlabeni, ukholwe kube ngathi uJesu umbone ngamehlo, izulu ulibone likude libe seduzane, ube kulo ini izulu. Ngoba ukukholwa kwethu ila kumele kuphelele kugcine khona, isona stage sokugcina ke leso. Mawukuthi train noma ibus noma imoto la ephelela khona, isona stage sokugcina. Ngoba nalaba bamgwaza bazombona, nalaba namhlanje abamphikayo abamthuka nabo basazombona, nalaba bathi ayikho lento yokukholwa nabo basazombona, indawo ibone ukude. Ngoba akukho kumthokozisa uNkulunkulu ngalya kwani kwethuni, akekho umuntu oyosindiswa ngalya. Noma unganandi umfundisi athandaze, ayeke imkhuleko yakhe isakwenza ukuthi ikududule, kodwa indawo ukuthi uyibone nabona uzoqala ubone ububi bakho. Akululanga umuntu asizakala angayiboni ukuthi mubi. Angiphindele, akulula umuntu asindiswe mayengayibonanga ukuthi mubi and uzalelwe ezweni lesono. Noma ngathiwa ulunge ngemvelo, lokho kuyafana mfowethu neyidwadwe nje enjani. Kusho ukuthi ayikho into ongabamba ngayo uNkulunkulu uthi mina ngilungile angithuka abantu. Uyafana naloshaya abantu, wena nje ubashaya uthule, ngoba uma sekufika isikhathi sokwahlulela uyoya kanye naye lo eshaya abantu. Ngoba into esiza umuntu ukuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wanikela ngendodana yakhe ukuthi wamukela uJesu usaphila ubona izono zakho, bese uyabona ukuthi inkosi sengiphendukela kuwe. Intokozo kumele ibe khona, kumele kube nala faith and obedience. Uba nalo ini ukholo, uhamba nento oyithanda kodwa indawo oyakuyo uyibona usekude, uhamba nonyana noma nendodana yakho uyithanda ungena choice, ulalela uNkulunkulu. Inyama yakho noma ingathi nguye kuphela, kodwa ngenxa ukuthi ulalela uNkulunkulu, uyamsaba uNkulunkulu, uzokwenza lokho uNkulunkulu akushoyo. Uma kuhamba ngicela hlale phansi uma ngikhethe, uhamba nalezi ingceke usugibelile embongolweni, uhamba nezingceke lezi, uma usuya kuyo nendawo noma zikubuza awuyitsheli imfihlo. Ngoba ukuxoxela abantu imfihlo uNkulunkulu izinto azisokuwe kuzokwenza ukuthi ungafiki la uNkulunkulu akuthume khona. Ngoba abantu bengakunikeza ama-shortcut abo, kanti uNkulunkulu ebethe sebenzisa lendlela ende, wena bese ufuna ukushaya indlela enjani enqamulelayo. Awulalela abantu mawuzokwenza izwi likaNkulunkulu, kodwa ulalela inkosi. Awulalela abaprofeti abadala. Uyambona uprofeti omdala uthi nami ngingumprofeti njengawe, uyamonisa uNkulunkulu. Uma futhi esefile lo profeti usefuna ukungcwatshwa eduzane kwakhe, ngoba uyayazi into eyayibuye noma umyalezo kodwa wadukiswa nguye. Kusho ukuthi ngamanye amazwi senziswe uma usufikile kule ndawo uNkulunkulu akuthume kuyo, uzophinde ulizwe futhi izwe lithe yakuleya ntaba. Uzobe sekhuluma ibuzi indodana, baba ngiyawubona umlilo, ngiyayibona inkuni, kodwa iphi imvana ukuthi umzele, kodwa wena kuthe yenza umhlatshelo ngale ndodana yakho. Ukulalela inkosi usungena choice, wenza izwi likaNkulunkulu esethi uyayibulala indodana, kwasekukhuluma izwi uNkulunkulu yakhuluma ingelosi okushoyo ukuthi wena uNkulunkulu ukubonile ukuthi uyamesaba. Awubasana kuzoba nini ungarealize noma ungakhona ukuzwa iphimbo likaNkulunkulu, usungena choice, wenza izinto ongayithandi. Ubona ukuthi lento ngiyifuni,
kodwa manje sengiqhutshwa indaba engitshelile. Uma uyenza lento lithi awubuza umakhelwane wakho ukuthi wenzile yini. Kufanele ukuyokhonza uNkulunkulu awulokhu ubuza ukuthi uyaya yini wena enkonzweni ngoba uzothi mayithi akayi nawe ukuthi awusayi. Kodwa ukukhonza inkosi wenza into ungena choice. Uma ke lithi indodana sewuyibulala lizokhuluma izwi ekugcineni malikhuluma izwi uzoyibona inqama ibhajiwe. Uzobona ini inqama ibhajiwe. Yabona ukulalela kwakho. Kodwa kunezinto zenjani ozoyibona. Ukungalaleli kunezinto ongeke uyibone. Ukuba nenkani kunezinto ongeke uyibone. Ungaresta nabantu kodwa ungabi nenkosi. Yenza isiqiniseko sokuthi konke akusho kimi ngizokwenza. Konke akusho kimi ngizokwenza. Nengokucisha umoya kaNkulunkulu mayethi angenze lokho ngizokwenza noma kubize egazini ngizokwenza. Faith and obedience. Last week, verse 10, we must persevere. We must. Namhlanje, faith, obedience. We must persevere in faith. Kholwa yenza konke uno kholo. Ukholwe ukhulume phezu kwendodana. Lokhu Nkosi ngikuletha kuwe. Sesiyathandaza. Emhlabeni ekhathini siyathandaza, siyanikela njalo. Bona inqama ibhajwe kuphi? Esihlahleni. Le ndaba yokutshala iqosha ngisho usizi nokweswela. Yaqosha kuba kude nawe. Ababi bayaqongelela beqongelelela nje wena. Beqongelele bebengaphansi komshikashika. Bevele nje beqongelelele wena. eBhayibhelini ababi futhi bayabaleka engekho baxoshayo. Kodwa abalungile banesibindi njengengonyama. Faith and obedience. Mlalele uNkulunkulu. It's not about the money. Obedience. Akusiyona imali. Is that Obedience. faith and Obedience. Wagebisikhanda lakhe